uHagayi wokuqala. Ngomnyaka wesibili kaDariyu inkosi ngenyanga yesithupha ngosuku lokuqala lwenyanga lafika izwi likaJehova ngesandla sikaHagayi umprofethi kuZerubabele indodana kaSheyalithiyeli umbusi wakwaJuda nakuJoshua indodana kaJehosadaki umpristi omkhulu, ngokuthi, usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, laba bantu bathi, akukabi isikhathi sokuza, isikhathi sokwakha indlu kaJehova. Kwase kufika izwi likaJehova ngoHagayi umprofethi, lathi, kuyisikhathi sokuba nihlale ezindlini zenu ezembesiweyo, le ndlu iseyize. Ngalokho usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, bekani ezinhliziyweni zenu izindlela zenu. Nihlanyela okuningi, ningenisa okuyingxosana, niyadla, kepha anisuthi, niyaphuza, kepha ananeliswa, niyembatha, kepha akakho ofudumalayo, ozuza imali uyizuzela isikhwama esibhobokileyo. Usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, bekani ezinhliziyweni zenu izindlela zenu. Khuphukelani entabeni, nilethe imithi, nakhe indlu, ngiyakuyenamela, ngikhazimuliswe, usho uJehova. Nabheka okuningi, bhekani, kwaphenduka okuncane, lapho nakuletha ekhaya, ngakuphephetha. Ngani na, usho uJehova Sebawothi. Ngenxa yendlu yami eyize, nina nisagijimela, kube yilowo nalowo endlini yakhe. Ngalokho izulu livinjelwe kungabe kusabakho mazolo, nomhlaba uvinjelwe ungabe usaba nazithelo. Ngase ngibiza ukoma phezu kwezwe, naphezu kwezintaba, naphezu kwamabele, naphezu kwewayini elisha, naphezu kwamafutha, naphezu kokuvezwa ngumhlaba, naphezu kwabantu, naphezu kwezinkomo, naphezu kwayo yonke imisebenzi yezandla. UZerubabele indodana kaSheyalithiyeli noJoshua indodana kaJehosadaki, umpristi omkhulu, nayo yonke insali yabantu balalela izwi likaJehova uNkulunkulu wabo namazwi kaHagayi umprofethi, njengokuba uJehova uNkulunkulu wabo emthumile. Abantu besaba phambi kukaJehova. Wayesekhuluma uHagayi, isithunywa sikaJehova, ngesimemezelo sikaJehova kubantu, wathi, nginani, usho uJehova. uJehova wavuselela umoya kaZerubabele indodana kaSheyalithiyeli, umbusi wakwaJuda, nomoya kaJoshua indodana kaJehosadaki, umpristi omkhulu, nomoya wensali yonke yabantu, bafika, benza umsebenzi endlini kaJehova Sebawothi, uNkulunkulu wabo. Ngosuku lwamashumi amabili nane ngenyanga yesithupha ngomnyaka wesibili kaDariyu inkosi.